For so many years elokhane ngibona engidlalisa, angikaze ngicabanga ukuthi lo myeni wami wakusasa. Ngangizibonela ubhuti wasendaweni othi mengabe eqhamukele ey'nganeni akhulumi noma yini, wena ozoba umakoti wami. So I was used to amazwi anjalo, ukuthi kuhlezi abantu bebeqhamuka, "Hayi makoti, sawubona makoti," into yokudlala ngomntwana. Ayikho into eyayihlangene nokuthi ngicabanga ukuthi lo muntu ngempela uzoba umyeni wami kusasa. Kodwa ke yonke into iqale lapho, ayikho enye into ayenzile ukudlulela. Wangibona lapho, emva kwalapho kwaphela eminye iminyaka futhi eminingi ehleze ekhuluma nami, phinde wangibona futhi wathi leya nto engangiyishilo ngisayisho. Kwawukuthi uyisho sengimdala, ingqondo seyithanda ukuhluzeka kancane, sengingasayizwa njengokuthi uzidlalela nje ney'ngane ayibonayo. Ukangakanani? Uqala nini-ke manje ukukitazeka phela, uzwe nawe akhuluma ukuthi kri, uthi hayibo, kwangathi lento ayikhulumayo lo muntu iyangena kumina? No, ngangineminyaka yo-18, Mamsanele. I was 18 years. I don't think ngangikhulile enough, but I think isineke wayenaso, wayekwazi ukuthi angi-understand ukuthi ngiwumntwana, kodwa ngaphezu kokuba umntwana kukhona into ayibonayo kumina engingayiboni mina, ngoba mina ngangingaboni lutho. Ushade Ngangiziphilela. emncane? Yes, ngishade ngemncane, yeah. Abazali bathini? Babengajabulile, babengahambisani nami isinqumo.